Kukhona izimo ezithile zempilo lapho singase sishintshe khona inani lamanzi okumele uphuze. Isibonelo, kubantu abanezinkinga eziphathelene namaphaphu noma izinso, kwesinye isikhathi udokotela wakho wezinso noma udokotela ojwayelekile angakunciphisela inani lamanzi ophuzayo, noma kwezinye izifo zenhliziyo singakunciphisela inani lamanzi ophuzayo. Kungenzeka kube nezimo lapho sithi kufanele uphuze amanzi amaningi, isibonelo, uma unomlando wokuba namatshe emgudwini wokuthanga. Kodwa kubantu abaningi, ukuphuza amanzi amaningi akunikezeli izinzuzo ezengeziwe zezempilo. Kwenza nje ukuthi uye endlini yangasese kaningi, futhi kungase kuphucule abanye abantu emhlabeni abangatholi amanzi ahlanzekile ingxenye yabo efanele yamanzi. Bheka, uma ulandela ukoma, uthola inani lamanzi elifanele futhi sonke siyathola ithemba lokuthi sizothola ingxenye yethu efanele yamanzi.